Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ake ngixwayise abantu abenza umathanda emhlabeni, abenza okwezinkanuko zabo, abenza okwentando yabo, abangafuni ukulalela, abakhonza abanye onkulunkulu umenzi wabo ekhona. Uyazazi ke wena obukele le video ukuthi wena ubani omkhonzayo. Ngikhuluma nawe ke manje. Lalela. Kuzofika isikhathi lapho kuyophela amaqhinga ngelinye ilanga. Lalela ke ukuthi amagama ayobe ephuma emlonyeni wakho ayobe ethini, uyobe ukusiphi isimo. Ulalelisise. Na indaba la. Ngivule incwadi kaJobe 19. Ngiqala ku14. Lalela, ulalelisise. Mangabe uyangizonda ungizondele into ekhona. Kodwa ngelinye ilanga uyongikhumbula makufika lesikhathi lesi engikhuluma ngaso manje empilweni yakho. Angikhathali ukuthi wenzani la ukhona kumanje, uphila inhloboni kapende, wenza budlova buni, wenza busathane buni, wenza bunjabuni. Iluphi unye olusebenzisayo, awunanembeza ngendlela ungananembeza ngakhona, kodwa ngikhuluma nawe. Nawe wena oyiphethe kahle, nawe ngikhuluma nawe. Lalela. 14. Jobe 19:14. Izihlobo zami zingishiyile, nengazana nabo bangikhohliwe. Abagogobele endlini yami nezinceku zami bangishaya umfokazi. Ngingowezizwe emehlweni abo, ngibiza inceku yami kayingiphenduli. Ngiyanxusa ngomlomo wami, umoya wami mubi kumkami. Ngiyanuka kubantwana besisu sikamame. Yebo, nezingane ziyangidelela. Uma ngivuka zikhuluma ngami. Ababe izifuba zami ziyanengwa yimi. Labo ababengithanda sebengifulathele. Amathambo ami anamathela esikhumbeni sami nasenyameni yami. Ngisinde ngokulambisa kuphela. Ngihawukeleni nina bangane bami, ngokuba isandla sikaNkulunkulu singithintile. Amagama ke layo oyobuye wakhuluma ngelinye ilanga. Wena ophila intando yakho manje, uyisiqabadiya, uyatsakadula, uyijongosi, wenza konke okuthandayo emhlabeni. Iyeza lemini engiqeda ukukhuluma ngayo manje empilweni yakho. Ukuthi wena ufuna ukuthi leyo mini ithi mayifika kuwe, ubudlelwano bakho nomdalo wakho nomenzi wakho bube busesimene sinjani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.